Nganzamathongo sanamukela uKhanyisani TV. Uma umusha sacela subscribe. Khona uzothola amavidiyo esikhathi siwakhiqiza. Awuthi ngihlale kahle. Nganzamathongo. Khona efe icacise la. Khona umuntu onesithunywa. Ahloli, asibhuli, akusho nebonakaliso. Kube khona umuntu ophuphe umuntu omdala noma idlozi egqoka amabhayi. Awathenge adle lemithi edingakalayo dololo. Kungenzeka ube nesithunywa kodwa ungatholi lutho. Kungenzeka ube nedlozi ekugcineni kodwa ungatholi lutho. Angiphindi. Ungenzeka ube nabantu abadala bakuwena kodwa bakuphathele lutho bangakuniki lutho. Mhlambe kuphela into onayo i-responsibility yokuthi ubalungiselele. Ngobani? Khona abantu la abahamba intaba kuyimanje siphila. Uhamba intaba nje akezwa lutho emadlebeni akahloli. Futhi leyo ntaba mhlawumbe uyihamba kanye ngenyanga. Uyangizwa? Uthi loyo muntu loyo nje behambele intaba mase qubuka ey'nganeni zengane zakho. Uyoquba nje umuntu ekhuleka. Kodwa akusho ukuthi nje ube nesithunywa khona ozwe endlebeni noma ozoyibona emaphupheni. Oka mhlawumbe mawuthandaza uzolapheka umuntu. Uyisithunywa sisihamba intaba kanye ngenyanga ezikhulekela nje. Makunethile futhi angayi. Kuchaza leyo ndawo ila yaxhumana khona kahle naso sidala. Mecela sosidala simcele kumveli inqangi. Hayi ukuthi leso sidalwa sekukhona ukukhula esikuphethe. Kuyafana nedlozi. Khona umuntu osebenza emakhemist manje osebenza ngemithi through and through. Ngitshela nini nisebenza emakhemist? Ngoba ngifuna ukucacisela ley'ngane zamathongo ezila ku-YouTube. Usebenza ekhemist uthinta wonke umuthi uyashona bakuhlambulule. Uyaquba njengedlozi elinemithi eminingi edinga uhlanjululwa because uthinta imithi yokubulala, eyokuthakatha, eyokuphilisa, eyamashwa, eyesinyama. Usudinga ukuthi ugezwe bangcwatshwe bengakungcaba ungagezile. Mase uqubuka ey'nganeni usuyidlozi elivela ngathi liyinyanga. Ingane ihambe ephehlweni yenze yonke into kodwa yona inyanga awuhloli awuboni lutho. Kuyenzeka. Akusho ukuthi leyo dlozi li-useless, kusho njengoba linawe lizokusiza. Ngoba mhlawumbe njengoba lizisebenza lidayisa imithi nawe lifuna uzisebenza. And le mithi njengoba i-reverse uzibona ungaphansi kwamanzi ubona isentabeni uthinta yonke nje imithi yamanzi nemithi yentaba nemithi yokulwa ubona uthinta yonke imithi la. Nelwane, nenyoka, noxamu, nonwabu yonke into ethinta lethi ayidayisa ekhemist. Abanye babegqula imithi begqulela iy'nyanga kodwa bona bengazona iy'nyanga. Akazi nokuthi umuthi uhlanganisa kanjani uyegqula nje. Mhlawumbe wazi ngegama. Akhona amadlozi anjalo anibethe. Uma uzodla igobongo lindela ukuthi uzogeza umsamakini uhlambulule. Bakunika imali nenhlanhla nomshado nayo yonke into oyifisayo. Ungajahi ukuthi lo muntu uhamba nawe uze ngensebenzo. Omunye akazile ngensebenzo. Akazile futhi ngoba uyisithunywa. Sasithandaza noma mhlawumbe umuntu oyedayisa imithi noma egqula imithi. Omunye nje mfethu akeze kuwena azome eduze kwakho akugade. Phela uma une-bodyguard emhlabeni likhona nokomoya. Kuthiwa nje akugade abe lapho. Eyokugada kushiwo ukuthi azokhuluma nawe. Wena ubona ibhayi yes liqole lelo bhayi emgqokeni. Kodwa fanele wazi. Hhayi wonke umuntu unesidala kube sizosebenza. Ungafanike njalo iy'ngane zamathongo engifika kuzona ngithi akafanele udle igobongo ungaqhubeki. Aqamba amanga athi mkhulu kuthiwe nginike igobongo elimnyama noma elibovu. Ngibone ukuthi unamanga ngikubuke nje. Ngoba sengibonisa abahlonipha abantu abadala ngikunike into oyifunayo. Ngoba usuke ufila ngathi ngiyakubandlulula noma nginomona ngabantu bakho abangibethe uma ngithi ungakuthinti into ethize isikhathi zikafike. Nje intombazane efike kumina ngayinqabela ukuyinika igobongo elithize endilifuna. Iyahamba yakuma imelaphi ndabuye ngeke ngimusho la. Ngoba nakazenzanga iyintombazane ephushi. Iy'ngane zamathongo they are very very pushy. Ziyaxhamazela and impatient. Mefika lapha mnika amagobongo kwabhoboka lento ayifune abantu abadala. Uthi ene mase ngifoneka ngoba esenenkinga ngoba phela uyangikhumbula umuntu yakhumbula mase nenkinga. Uthi mkhulu ngiphupha ugogo
efika kumina ngathi ngihlele ekamereni, waqhamuka udongeni ugogo odongeni olumnyama wahlala uhlala eceleni kwami embhedeni. Wathi kade walinda, nasi isikhwama engifuna ukupha sona. Mebheka lapha ekhoneni waqhamuka isithunzi esikhulu esinamehlo amaningi ebusweni, uthi mhlawumbe ade u7 lamehlo ebusweni. Mebheka bekuyimfene eney'ngozi enamazinyo amaningi, amehlo ephukile namehlo amaningi ala ebusweni nje bewu7, masiba nesandla la ngaphambili esifubeni, enkulu igorilla. Uthi manje angikwazi ukulala, uthe ugogo nasi isikhwama kade usifuna, waze wangiphumuza. Ngoba uma nginitshela ngithi musukwenza lokhu ubona ngathi umuntu unomona. Hhayi wonke amadlozi enu ayemahle, amanye asebenza ngey'thwalo. Thina sinenhlanhlaya ngoba sinazo iy'thwalo, siyakwazi usibona siqhamuka isithwalo ukuthi okay, le ngani ukuthi ihlambulule izinto iqhubeke iphile nempilo yayo, igqoke lelo dlozi ibhayi iphumelele inothe. Kodwa wena udimanda umthwalo wabantu abadala, udimanda isikhwama, ongazi lesisikhwama sinegazi yini esalichitha noma siney'nyembezi. Udimande ngoba ubone usemanzini noma uzibone unamabhali, kanti abantu bakini wena babethakatha. Ngoba lo mcebo nawo nje ekhaya ninawo awazi niwathola kanjani, uzalwe nje ni-right. Bancane bancane abantu abafika kumina abanedlozi okuwumuntu omdala kubo nje ozosebenza clean. Abaningi abafika kumina ngike ngibone isegobongo la ufike ngibathakele ukulahla noma ukususa lento egcinazela idlozi ebangukuthi livuke lizoshisa isikhwama lenganini esingasihle. Niyeke-ke futhi nina bey'thunywa ukutshela iy'ngane ukuthi uyakwazi ukushintsha into yedlozi uyenze ube into yokuthandaza. Awukwazi ukwenza lokho, ngihlale ngikusho lokho. Ungamshintshela umfundisi abe isangoma noma isangoma sibe umfundisi kanjani? Ngoba mina ngeke ngishintshe ngibe umlungu. Noma kuthiwa uyathanda ungangenza ngibe njengo-Michael Jackson kodwa iy'ngane zami zizophuma zimnyama. Ngamanye amazwi sengithole ziningi iy'ngane zethongo ezinabantu bakubo ababethwele, futhi ziningi ezinamadlozi clean amahle ayesebenza ngokuhle. Uma uza kumina zokusebenza ngivumele phela ngikusebenze indlela yami. Angingaboni ngibuza athi mkhulu what's the next step, akuba bakini abakutshela ngamaphupho. Ngoba ubuza mina nje ngoba ukulindi ikona okuyinkinga. Ukulinda aninako la ethongweni ngoba namhlanje vele i-wedding nje ngiyazi uzongena ko-YouTube, ko-YouTube kuhle ukuthi siyikhulume le ndaba. Lungiselela abantu bakini uphile impilo enhle engenabunzima. Makhona abaphathele kona bokunika, makhona idlozi ekade lithwele okabi elingekho right ngokutshela ukuthi lizile ezokusiza kodwa musukufuna isikhwama salo, cela okwakho ekuthiwa akunike kona, hhayi isikhwama. Ngoba nesikhwama lesi masingahambi phambili musukuyifunela wena, abakunike bona leso sikhwama. Ngoba laba beganga bayayithanda ingane nenhliziyo enhle ukuthi balungiselele. Yingakho ngakhuluma ukuthi siyahlanjulula isikhwama. Ngazi sihlanjululwani masigcwele ingilosi phela. Yebo sikhona esinye isidlo esingenalutho, kodwa ngisangijule. Ayisazi manje zoya njani, nanti igorilla ebusuku liyafika lifuna ukuthakatha, lifuna ukubulala. Sekuyimina futhi nkhazimulo lwambalekelile ngoba ade ngangithole efone ngesikhathi efuna ungithola ngaso, okamba angifunanga ngikwenze nje efuna uyengitshela yona ngoba ade ngazi akufanele azihamba zafike lapha. Sekubuya kumina manje sefake mina ngimhlukanise nalesi sithwalo sakubo, singaqhubeki sisinde iy'ngane kusale idlozi. Engeke ngikusho sikwenza kanjani ngoba abanye benanazi kodwa kuyenzeka ukuthi sikwazi sikukhulu entweni enjalo. Sekudinga mina lo namafutha nayo yonke into egcwele lapha esigodlweni sakhe akasakwazi manje ukumsiza. Asiphiwanga ngokufana. Musa ukuxhamazela, ingane egijimayo emnyameni iyaqhuzuka noma egijima nje ibheke phezulu inhlahlatheka nje ngoba nje ubona ibhayi usufuna inkansi ubhoboko isipho sakho, awufuni futhi ukulinda, awulawuleki. Bheka umsamakini umuhle nje
awazi ogogo benzani nokhokho. Maningi amathongo amahle la angenazo into ezisabisayo esengihlangane kahle nawo. From 59 point something billion abantu eSouth Africa, ngeke ungitshele 59 point something billion emhlabeni mangasho ya ukuthi ena abekho nabathwele. Asimhlabeni hayi South Africa, emhlabeni. Makhosi. Cha, ungalisabi idlozi li-clean. Inkinga manje unedlozi eliphethe iy'gubhu njengoba khona abaphatha iy'gubhu nje manje ngo-2021 ukuthi noma amadlozi anjani angazi. Makhosi.